Ngiyafisa Nkosi ukuxhasa idlulisa nje emphakathini inkinga nami ngidinga ukuxhaswa ngiyafisa nami ukusiza idlulisa nje emphakathini hayi nami ngidinga ukusizwa kulezi izindlu ezimbizo odaka ezidilikayo hayi Bona bafethu uGatsheni lo namhlanje sila ekhaya bayazi abantu ukuthi iqhubekani ngeproject ebekade sinayo yokwakheka kwendlu. Siyabonga kakhulu support ethe yaqhamuka kubantu abahlukahlukene. Engabuzizwa unjani ukuthi namhlanje usuku lokugcina uzolala la then kusuka kusasa kuyaphambili uzobe usunendlu ozophila kuyo impilo yakho yonke. Ukuphatha kanjani lokho? Ngiyajabula kakhulu bantu abami. Uma namuhla ngeze ukunethwa izimvula nabantwana. Ngiyaphuma ekunethweni izimvula ngiyothola ukusizakala ngamandla enu. Ngicela uNkulunkulu anibusise kakhulu. Sine list la ongeyabantu abathe banikela babamba iqhaza. Abanye asikwazanga ukuthola ama reference kubo ngoba ebhala ukuthi umnikelo wendlu esikhundleni sokuthi ebhala igama lakhe. Kodwa ke siyathemba ukuthi nakubo sibuso sohamba sifike. Abantu abathe babamba iqhaza angazi noma ngakuthokozela ukubuka nje phela. Amen. Kude khona. Yebo. Ngiyabuka ngapha kuyasho ukuthi banengi impela abafaka isandla. uNkulunkulu ababusise Nkosi. Baba Nkosi olungileyo ngilapha Nkosi phambi kobuso bakho moya weingcwele. Wena engithe mangikhala kuwe wakuzwa ukukhala kwami. Nakuba Nkosi siside isikhathi ngikhala kodwa namhla Nkosi ngibonile ukuthi bewungakafika ephejini lami. Namhla Nkosi ufikile ephejini lami walithatha walithumela kubantwana bakho. Bathe mabelemukela abantwana bakho abazange bakuphendule balithatha balifunda balibuka. Bayibona indawo bangibona lapha bengahle bangithole khona moya weingcwele. Wase wena uyangenelela ngaphakathi kubo. Wabanikeza isihawu sokuthi bangihawukele. Wabanikeza inhliziyo ezibunene moya weingcwele. Wase Nkosi yami ubapha amandla base bezongitakula odakene bengikulo baba. Ngiyakubonga Miseli Themba, ngiyakubonga Ndlozulu. Ngiyakubonga isikhathi senyama. Naku Nkosi lapha khona moya weingcwele. Wena ukwenzile ukwazi kwakho uNkulunkulu olungileyo. Ubonile ukukhala kwami Miseli Themba ukuthi nansi inceke yakho iyakhala. Wase wena uyayimukela ngendlela zonke ezifanele moya weingcwele. Ngicela Nkosi yami ubabusise abantwana bakho obanikeze lo msebenzi bawuthwala kwaze kwazofika egcineni. Sekusekugcineni namhlanje ngiyakhumbula ukuthi ngizolala usuku lokugcina namuhla. Ngiyakhuleka Nkosi yami ngithi ngiyabonga asebengenzele kona. Nakuba siside isikhathi ngikhala kodwa Nkosi ngiyakwethemba moya weingcwele. Akekho engamethemba ngaphandle kwakho. Ngikubonile Nkosi ukuthi ukhona umkhulu yesabelo uyakwazi ukunqoba izizwe. Ngiyabonga uNkulunkulu olungileyo. Mandla kwa Baba phela esizweni Nkosi Jesu Kristu. Amen.